So yzet. Sure. Dale, nina, talipi kodwa ngikwazi nokuyipheka. I'm 100% sure ukuthi kule distance ngizokhuleka. Ungibona ngidlongolota letinyoka emgodini kungenga. Eshingilokuthi nami nginyoka kwami naso ngiyabangena. Futhi ngibona ngidlala ngomlilo endlini etshani. It is because nami ngimlilo kwami nasodanga isathani. Lo Jay speed umsebenzi wakho usemoyeni njenge-kite. But iyona into loyikhokhuka ukusha labanye bomrapper sana. But today we are falling up njengelipipile shimani. Anandaba namafensi akho uma ngithuka wesathani. Ucabanga ukuthi ngudlala mona inkinga ngihlushwa indlala. I'm so hungry ne-ambitious ngayidla strunase. Nokenzaba ukureply this ngama nesike kule nkulumo. Why is it uthi ngamnawo ufuna ukukhuphuka ngathi? Shut up ngisho ukuvala lo mlomo ngempama. Hip-hop yakhula mithatha nathi siginqe mhlawumbe ngamreplace na-Sahara dog. Mina ngilala estudio mangivuka ngirekhoda amaphupho. Ethi ngithatha phasi hayi imini ngisetulo. Ngasikudingo sokungithatha phasi so fuck you. Njengoba indiza nga-afford lwakusho ukuthi ngifuna ukuphakama that's true. Hello beride killing ukogonyela egemini okwebhaluni ngenamoya wena bohlezi uphambili kodwa this state ustrapha lamloza. Awusanamoya uphanje kwevile emoto manje ngiyakabomba. Ungadipita nje ikhilling usathula ubalela ibhithi intwana uyasiphoka. Begemi ngiyadivoka. Wanodropha ingoma iphele emoyeni njengemsudo. This is a kasi rapper bangengikhiphe egemini nami ngiprove skill. If ungadaka ukuthi ngifuna ngile game nika you better listen. I feel like ngomazi I'm the only one who put skill. I feel like I'm John Cena because these people they can't see me. That's why bavula amehlo ngephanja I'm chasing. I believe that one day you all gonna see me. Yeah, lalela. This is why yzet ngomazi ngihlala raw. Funda practice young man that niggas too original. I'm talking about bars and punchline. When I tell you are still a young boy. I repeat again mina ngilala studio mangivuka ngirekhoda amaphupho. Olala studio mangivuka ngirekhoda ama-tracks lapho uphila. Ususenza uJay nevoice embudu ucula ngathi ukhamekile. Nigga I'm a kasi record kule game. Fana no-Oscar Pistorius ngigijima ngithi insimbi ku-cyborg. Le game destroy bonke labo mrapper labatenda boboga. Bazongizonda cause I did them all. Baba ngangigonya fuck them all. I know I'm too strong I want them all. Ubulala beat this is the way I go. Ngacala ukurepeat again now I flow. Wena bere bengithi u-attack ngomlilo kani u-attack nge-snow. Ngazela mina ukuthi uwile kumbusa semarket mzansi for sure. Bese sukuba ngilokwajesu we-hip hop. Lo mrapper unibuzo bekhokho. Lona ungijesu ngakugama umsebenzi wakho awukho toko. Ekusomdala mawungakasakutshala sisekela ukusiculela idodi. This why yzet wale twice labo mrapper ngiyabaqoka. Cause ngikhatha ama-size egamini ngishisa ipanje eringini. Ngade ngiku-challenge 1, 2, 3 finish. Wena RIP. Yeah, I'm coming to the throne at yzet video. So ngangidalela isiphithiphithi. I'm a lot of this shit. I'm a bad guy ngibulala ibhithi ngilishaya ama-vitiphithi. Wena breke nobuso bumahliphihliphi ngisazogisa ube yimfihlifihli. Lalela, sure. Uzongiphendula uzokhala ekhukhwini njengomakhala ekhukhwini. Yabo ngilala ekhishini ngigeze endishini. So mind your own business. Nithi kasi rap isegazini kodwa amasoli igazi thina siboni. Inemagazi ngifuna kundisa nonke nize ningizele ngetoyitoyi. Alabo mrapper laba blind bayabona ukuthi yzet ingozi. Ispirit sakho sasesiphuphile kodwa wena veekay still usasebenzisa. That is why sometimes nikukubona ubhayisa. Yimina ozobulala isifoko semhlolo ngomathi but not ngevolovolo but ngemanzi wena ulezi obhema umpopo ngizibulala ngeflow enokudlula ukhwaphale emshangana. Osikhotheni nabo mahlathini bayasinukela bafuneka. These mabul rappers they think they do better. After smoking weed they think they can hook better. Dala ngihliza timbuti egemini ngangikhombeli negoji. Igazi liyazi ukuthi nina ima-legend uma niqeda kufasa izolo. Man niqeda kufasa izolo. Yeah, hey bafethu. Hayi ukuthi ngidala ngcono ngiya-respect ingomazi. Yeah, but lena igazi rap kufanele ishube le game. Laba mrapper laba tibona sengathi bane-plug aba-reply this. Bayeke lokupepereza ku-Facebook. Esingagcwala ngo-yzet. Sengiwakhiphile onke lamabhakedi lanebhola. Manje basazogcwala. You like it or not, I'm coming to the throne. Believe into the young rap machine, it's yzet.